Sanibonani emakhaya kalibizo kina Dineo Mulife ngidla ngiyamsola show season 1 episode 1 so ishow yethu entsha guys sanda kuyivula manje so whatever ohlangana nayo emjolweni wakho ufuna ukuyithola like anything guys ngicela nisithinte kule number le engaphansi and ningakhohlwa ukulike ni subscribe and comment full video ilapha ku YouTube so namhlanje sibasho lo bhuti wethu usabela inkabinde nangisihleli naye lana bhuti amunjani ngiyaphila sesami ngiyaphila so bhuti amuzanga lokhu udaba la namhlanje kwenzakalani hawu ngizela la ekhaya lo daba sengizela ngathi intombi yami yangichithela usole ngathi intombi yakhe yakuchithela okay so igama lentombi yakho ba hawu Thando Thabethe na how many years njani awusina 3 years so 3 years like 3 years full 3 years noma nisazohlanganisa ngizohlanganisa le nyanga zale oh kodwa ngiphushile guys okay nihlangane kuphi uthando lweni belu njani ngixoxela everything about the relationship yenu until uzu decide ukuthi ufike la kuNyamsola show Uthando mina ngihlane naye yabo emoli yeah awangitshela isitori saphatha yena uyivirgin yabo saya ngakhulu lapho yabo angam understand yabo awusathandana satrust awu umuntu jikijiki siyangishintshela umuntu usethi khaya kuba busy kanjani isikhathi esiningi asithini lokuchisa nami sengibona ngathi yabo mina hayi noma ngiyambhora noma yini kodwa ngathi ayisi kule show kusayi ngizothola ukuthi so wena uzubona ukuthi like asekho interested ngoba uthanje nakubo uhleze busy so like kubo bayakwazi wena like kubo bayakwazi wena awunye ngikusho lokho sisami kini isikhathi ayikuthaba bayamazi like umintroduce kahle like washo ekhaya mama nobaba siswambudi siblings like everyone umuntu wami nawe hawo bhuti bami bayamazi yo okay bhuti wami ngiyakuzwa ne so nine ngane use ivirgin namanje use ivirgin vele awu ivirgin so 3 years wonke lona like awumthinti style angaze ngamthinta sisona okay so mangathiwa like okay nakho ke uyathola ukuthi khona umuntu azwana naye vele lama excuse awabeka vele wabeka ngoba vele ihloso ukuthi I distance from wena uzozizwa kanjani sisami ngahate kakhulu sisami engabe phela ungidlale kakhulu ngoba phela hey bangithembisa kahle lo muntu othayo uyangithanda short isendezi mayese sesho lokho so ya indaba yakho ne okay ithi sozama ukuthi simfonele sithole uyazi number yakhe ngekhanda ngithi okay sozama ukuthi simfonele sithole ukuthi kahle kahle kwenzakalani yabo then afterwards ke uzokwenza njani masutholile mawukuthi ngempela yakuchitha uzokwenza njani uzoqhubeka okanye uyayeka uwenza njani uyalwa because mostly vele abantu abaningi bayalwa ngithi umuntu ukuthoma bemthanda abanye bayamiyeka ukuthi like ngoba nakho ngiyamthanda ithi ngimiyeke so wena uzokwenzani sami ngizomlwela ngizokwenza njani uzomlwela sisa so make reject ngisho usumlwela like next uzoqhubeka umlwela lapho iphulile inhliziyo yami mina ngifuna ukwazi ukuthi ubani lo muntu azwana naye makuthi lo muntu azwana naye uclose nawe mhlawumbe ubhuti wakho or umngane wakho or cousin yakho uzokwenza njani ke nalokho sisami kubuhlungu phela lokho ngoba sisaxabana mina lo muntu lo so like yini lezi zinto obumenzela zona iziphi like izinto like usacrifice kangakanani for yena kakhulu ngoba nginasiko idini nje nekangaka ikweletu kangaka ngoba nje ngimkhipha ngimuse endaweni yabona bese siplane nokuthi siya kwi-holiday ubizongena kwisikweletu futhi bengizongena kwisikweletu so manje ngoba uthi like uphathe ikweletini like mawucabanga manje okay ngingathi mawucabanga ne because vele zakho angithi so like malini lo osuyikweledile ebantwini noma komashonisa hayi ile mali engikweletayo siswami ngaphinda yale lapha ku 2000 nje imali ukhipha ukoleta 2000 for intombazana ongakazwalala nayo okuyimanje siyaqala angijaji bhuti wami kodwa you know but sometimes guys mele nani nicabangele nina qala yabo hawu sisami ngoba ngishilo nje lo muntu ngimthanda nje sisami ngimthanda sikweletu okay isizama ukumfonela kuThando Thabethe Thando Thabethe sithola ukuthi ikahle kahle kwenzakalani
Thanda uthabethe. Yebo. Hello, ngikhuluma noThando. Yebo ukhuluma naye sis. Oh, ukhuluma noDineo Molefe from Yamsola show, okay? Okay, nisola bani? Ngihleli nomuntu wakho dala. Umuntu wami. Umuntu wakho. Muphi yena sisi? Kanti bawungayiki? Nginomuntu oyedwa mina. Uba igama lakhe? Usakhile. Sakhile. Yebo. Sakhile ba? Mkhize. Sakhile Mkhize. Yo. Yebo. Nesikhathi esingakanani nizwana noSakhile Mkhize? 2 months. 2 months. Yebo. Oh, nine ngane? Yebo ngikhulele yona. Ngihlangane kuphi noSakhile Mkhize? Emsebenzini la ngisebenza khona. Emsebenzini la usebenza khona? Yebo. Usebenza kuphi? Yo. Ispa. Okay, sisi. Hawu, espa. Yazi nginomuntu wakho ke mina wa 3 years la. Angizange ngicophinda. Nginomuntu wakho. Unomuntu wami. Yes, Usakhile. okuyena yena. For 3 years uzwana naye. For 3 years. Hayi ma. Hayi sesungahleki serious. Cha ukuthi lento enisho iyangithusa iyangimangaza angihleki ngoba ngihleka nje. Oh, uyakuthusa uyakumangaza. Yebo. Umangaza ukuthini? Umangaza ukuthi ukhulelwe for umuntu wakho we2 months noma Ngimangaza ilento isho ukuthi kukhona umuntu wana ngwa 3 years. Oh, awumazi? Ngiyamazi. Okay, sisi uthi ucokhuluma nawe ke. Yo ngeke. We, cha ngiyabonga yo. Wayefuna ukukhuluma nami? Yini kanti awusamazi? Ngiyamazi. Bengase Antoni uyivirgin kuyena. Yo bengivirgin kuyena sisi. Oh, so kuSakhile wabona ukuthi ungcono umnikeza ubuvirgin bakho. No, lalela sisi. Mina no Sakhile yabo. Izinto zavele zenzeka yabo. Oh, Futhi uSakhile ubenganginiki imali yena yabo. So ngoku ngabona ukuthi uSakhile nguyena ozokwazi ukuthi anginekekele sisi. ubani sisi bengakunika imali? Usabelo. Bengakunika imali usabelo? Yo usabelo broke ngeke yo. Oh, uSakhile unemali yonke. Awunemali yonke lo mfana lo. Lela na, ngizokuhlanyela mina yeso. Neze yonke imali mina ngene ekweledini yeso. Angikhulumi nawe sabelo. Sicumba le phone. Ngenzelani Slim? Ngenzelani Slim? Wena usho ukuthi uyivirgin yimi. Yebo ngangivirgin ngangikhohlisa. Bona wangibona ukuthi angisizilona ivirgin nawe wakhohlewa walibaziseka. Oh, wase decide ukuthi ungichithele. Xa ubhekile mina ngabona ukuthi ngiphila impilo yami nawe. Ngeke nje. Oh, so akhetha ukuthi ungichithele. Ngiyaxolisa ngokuchithela ukuthi ngiyaxolisa ukuchithela ukuthi Oh, so ufuna imali sisi. Lalela ngizokuhlanyela mina yeso. Ngifuna umuntu ozongishada mina. Anginakekele njengomuntu. Uthini ngami mina ngene egwedini? Uthini ngami ngene egwedini ngenxa yakho? Ubani wathi ngene egwedini? Yimi ngangisho ukuthi ngene egwedini noma kwakungu. Azi ngizongihlanyela mina yeso. Mina ngifuna imali yami ke yeso. Ngifuna imali yami ke mina. Imali yakho uyifumana la wayifunda khona. Lalela ngizongihlanyela namhlathwe nje yeso. Ngifuna imali yami. Ngibiza nangumhlathi wenja.
Kungananto ungenalutho ngoba uhamba ubiza abantu ngemhlathi wenja awuzibheki ukuthi unjani kumanje angazi ukuthi wayungithethise kumanje ngifuna kube ngifike lapho ngayiveza ubuso bami bebuyobanja sabela ube nengqondo ngizokukhombisa ukuthi mina nengqondo yeso ngizokukhombisa mina nengqondo yeso wangeke uzungenzela utho ngixoxele. Okay my sister, okay hello. Thando. Yebo sisi yebo. Usiyavuma manje ukuthi uSabelo bekumuntu wakho noma umuntu wakho? Hayi sayijiki. Isayijiki for 3 years lo 2 months yena? Ubani igama lakhe lo mfana lo? Uba igama lakhe? Okay bhodlela sima. Uhlangana ukuthi ngubani? Angijiwe. Okay my sister phela sofuna uyibuyisela imali yabhudi phela ngithi uphume kuyena. Khuleka ngayetha ngisho nangecray yaka relax. Haw yini? Uzoletha nini ke? Akufuni wena lokho. Amusujwayela kabi ke sisi. Musujwayela kabi nongakhona uqondisa equation yakho musujwayela ngoba sifuna imali yabhudi thina sizange nokuthi uzosiphaphela la. Sabelo. Wena uthatha imali yami efudoda yakho. Sho awuvala umlomo Sabelo. Awuboni lothu lokelo lo uzokuphutha imali. Hey. You now usukuvaleka. Imali yami mina yeso. Ciao. Ngibe isilima nje mina lokuqhumana lento yasilokishini. Angilona iqola Sabelo. Angilona iqola. Ngangifundisa ukuthi iba indoda. Mina apha man yo. Wena amangizwayeka nini? Amangangiyawaleka mhlazana wena waba nengqondo. Okay sisonengqondo usakhilo uyini yasabela? Thando? Wayubuza. Uyini phendula umbuzo siphume kuwena. Yo. Ephendula manje. Haw. Hayi kahle. Khona usakhilo maziyo. Khona usakhile ngimaziyo mina. Uyini yakho? Umngane wami. Umngane wakho. Thando, sicela uphendule. Yebo umngane wakhe. Okay, sicela uhlale phansi. Mamela Sabelo. Ngoba akhetha umngane wami. Ngiyaxolisa ngangingaqondile ukuthi izinto zoba nje. So umithile washiya umuntu wakho for 3 years uhamba uyemithela umngane wakhe wa 2 months. Okay. Umngane wakhe unemali wangikhohlisa ngemali ngami ngase ngathatheka. Ngakonfuse yini? Ngaqondile ngiyaxolisa Sabelo. Ngakonfuse yini mina? Cha ungiconfuse. Ngiyaxolisa Sabelo. Sicela ukusikhalela ke sicela ukuthi mawuhlanganisa imali noma utshele lo sakhile wakho nekuthi ngithumela imali yasabelo phakathi uyezwana. Lalela ke sisi we. Hello. Lalela ke azingihlula indaba zami yezwa and angithathwa imali mina. So sicela usize ukuthi leyo mali le uyibuyiseleke fast yezwa. Ube right ke sithemba ukuthi pregnancy izokuphatha kahle. Hayi khulene nosabelo wami sazobuyelana. Uyaphupha ngitshela uyaphupha. Ngiyokubuya nami wena asha wena. Sazobuyelana Sabelo uyadlala. Awungazi kahle wena. Wena odlalayo la. Ngisazozwa indoda yakho, ngisazozwa. Ngizakufakela ikubani kumanje ngiyokuphetha angibona kahle. Okay, bye bye Sando, bye bye. Yo, butwam. Nansi indaba uyizwile, sizokwenza njani from now on? Hayi angifuna uqamba ngasiswami. Ngiphula umoya lento. Manje wesiphathi ukuthi ke uzwana nomngane nakho. So umngane wakhe yena uzokuhamba uyomconfront uthi indaba yenza into enjena okanye uzokwenza njani? Ngifuna ukuconfront njengamadoda, ngifuna ngitshengise ukuthi lento yenzeleni. Somtshengisa nje umuntu ngibaba. Mina ngenziwa kanje mina. Yo, Ntombi yami pho. Ay butwam phephisezwe. But I just hope ukuthi one day uzomthola umuntu ozokuthanda, ozokunakekela. Ever since esekhulelwe uThando, I think mele umyeke. So isikhathi manje sokuthi uhile, uqhubeke phambili mawuthi uyakhona ukuthi uhlale more years ungenamuntu uthi uphole is fine wahlala. Because usazohlangana nabanye futhi ngoba ulimela nje umsazolimala more.
Okay babukele emakhaya njengoba senizwile ukuthi hayi shem njola ke pandemic ba ko high kuri diantsha wanyiwa ke masipa fela mo so thando vele kuri uimme o pregnant for chomi nahana for chomi so guys yazi nangikhona ukuyichaza lento le like ibhlungu like inzima angazi nokuthi ngithini but ngizubhlungu for umjida mina yabo so mantombazana emakhaya ngicela ni behave man for imali sungazi ofole pregnant in 2 months guys come on okay kodwa ngikho lapha angijudge kodwa ke 2 months okay ngicela ukuthi nihambe guys niyo like ni comment and subscribe and full video guys ningakhohlwa nizoyithola ku YouTube ku MF ne ulungisa film leyo nto lengisho iMF and ku TikTok nakhona still umlungisa film ngicela ningakhohlwa guys ukuthi nisifollowe ni like